So guys, welcome back to Speaker Nawe. This is your boy Taylor DJ. So today I'm doing a show, Speaker Nawe show. So I think this is episode 5. So I think it's been 2 weeks or 3 weeks to see production break. So today I decided, no, let's move on because i-podcast iyaqhubeka. So today akhona nje ama-trending topic amaningi, since abantu abaningi abalalela i-radio bazo-understanda ukuthi i-radio season iyaphela end of March. So next week Monday aqala ama-shows amasha. So ikhona ividiyo ekade sike sayenza last week ikhuluma about ama-changes akhona e-radio, so angizuku-focus kuwona kakhulu, but akhona amanye ama-changes engiwazwile, like u-DJ Sbu kuthiwa uzo-replace uGlenn Lewis ku-Radio 2000, so uzoyenza i-breakfast 6 to 9. So I think i-decision e-right ye-2000 leyo. I think uSbu besimdinga ukuthi ebuye ku-mainstream media because uke waba khona ku-Metro FM nasoKhozini Y FM, but I think for the past 5 years uyathi nje ukuba wa-focus-a ku-online radio nakuma-podcast, but I think samdinga umuntu oyi-figure enkulu like uSbu ebuye kwi-radio lakhe. So shout out to i-2000 for lo signing. I think bathole umuntu oyi-quality. And ngibone ubaby mama kaPrince KB, uZola Zeeloving, I think uthole i-show kwi-Metro FM naso. I think uzo-fit-a lapho because kwiGagasi wayesekhula, wayesekule show and u-good ukuba i-co-host, especially kulama shows. I think enga-fit-a kwi-show, maybe yenze no-DJ, uba Naked DJ or this other guy lo o-DJ naba ababenza yona le show. Khona le show edibizwa i-Orgasm, le shaya nje yonke ingoma edlala eklabhini, nani nani, so Lulu Cafe, ya. So I think enga-pair-a nabo labo DJ because une-experience, uke wasebenza no-King Sfiso ebusuku, so I think naye angafike wa-boost-a ama-numbers e-Metro FM. So ibona-ke abantu abanohlozi ethi ngisabazwile-ke ukuthi no, bajoyinile erediyweni, but because abanye ama-radio station ama-announcements abengakawenzi. So ku-music ukhona ingoma engiyizwile ekhiphe u-Emtee kule album yakhe kudala silindele, i-DIY 3 engaphumi. So there is i-single ephumile ibizwa nge-Good Time. So now I think ilendile, mina ngiyayi-feel-a, but abantu abaningi ku-Twitter bayi-criticize. Ngizwile ngathi ayi, ngathi abayi-feel because just like i-jam epholile, so ayikho vibe. I think bebelindele something catchy from Emtee. So I think ingoma mina engi-enjoy because ngiyi-fan ka-Emtee, so whether ushaya i-trap noma lezi epholile, as long ingoma nje mayimnandi. So I think i-single e-grand leyo. So there is album ephumile kade ilindele umhlaba wonke, uTyler ukhiphe i-album yakhe ibizwa nge-Art. So i-album yakhe iphume last week Friday. So ngilalelile, ngizwile, and no, angifuni uqamba amanga, mina ngi-disappointed nge-album yakhe because bengilindele ukuthi since kade ethephe kule wave yamapiano neBacardi, bengithi maybe i-album yakhe izoba izo-focus-a kulo genre le, maybe amapiano noma ibe i-Bacardi, but I think u-decide ukulandela i-route ye-Afrobeat because mase sikhuluma ngamaqiniso, i-Afrobeat i-bigger than amapiano overseas. So I think i-management yakhe, i-target market yabo i-New York noma i-Europe, so aba-focus-anga la eMzansi. So abantu abaningi abalalela i-album kaTyler baseMzansi ba-disappointed because there is iy'ngoma like even nayo i-accent yakhe u-sound-a engathi wase-Nigeria. So I think bazama ukuthepha kule wave yase-Nigeria le Afrobeat. So bona bafuna nje ukuthola i-attention yase-US nakulama countries ase-Europe. I don't think ba-focus-e kakhulu ku-Africa ne-South Africa because i-album kaTyler uma uzoyi-compare nama-album ala e-South Africa, i-house aphume right now or amapiano, I think iya-lack-a kakhulu nje. So mina leyo album leyo, no, cha, no, ngi-disappointed, but ayinazo iy'ngoma ebhede ngaleyo ndlela, just that i-Afrobeat, and mina personal I'm not a fan ye-Afrobeat. So i-Afrobeat ngiyayizwa, like if there's a big song ye-Afrobeat ngiyakwazi uku-enjoy, but I think i-album kaTyler, no, hhayi hhayi, ise-side-ini, angiyizwa nje straight mina because ine-Afrobeat nanendlela nje ikhona le ngoma ini-Truth Dare, indlela nje i-accent yakhe la ngathi uyi-Nigerian. Like I think i-unnecessary nje lo ukuthi uthi uyi-South African une-accent yakhe, especially lena uyikhaladi. Maybe bengazama ukuthi expose le accent yamakhaladi because siyazi ukuthi e-South Africa amakhaladi a-outnumbered, mancane. So maybe bekuyi-chance yakhe nokuthi ethathe amapiano since i-attention ya-global i-focus-ekile, ethathe amapiano abeke la, but u-decide ukuthatha i-spotlight sakhe wasinikeza abantu base-Nigeria okuyibona aba-run-a ne-wave ye-Afrobeat. So mina I think ngingayinika nje u-4 out of 10 album yakhe. Then there's also another bad album engiyizwile, Jesus, uBig Zulu. So there's album entsha kaBig Zulu, angazi noma ibizwa ukuthi Sengisesiqongweni, but yo, hhayi, khona nengoma eyi-one aka-rap-a kuyona uBig Zulu and le ngoma ekuyiyona eyi-single, I think iyona ngoma engcono kule album. I-album sabathi ungayilaleli, yo, hhayi, nengoma eningi ebhedayo ayilaleleki le album. Khona nje nenye ingoma ethi "Yeka Intokozo", ngathi eye-gospel. I think uBig Zulu usethephe kakhulu kule market yokucula kakhulu, so I think i-rap usazothi ukuthatha i-break kuyona. Maybe iyamsebenzela, iy'ngoma zakhe ziba commercial, dlala ize erediyweni, but mase sithi silalela ama-album akhe, like thina kade sibantu simlanda, especially before i-fame, because uBig Zulu wakhipha ama-mixtape, ama-remix, ama-freestyle, lezi zinto esayomrepha lapho. So thina safela in love no-Big Zulu esarepha yabo, ama-punchline, ama-line, yabo nje, even nesitori sakhe, like i-album yokuqala le, "Ushuni Wenkabi", like uma uthi uyayilalela izinto akakhuluma ngazo, izinto ezenzeka eBergville and zonke lezi zinto ubeka kuma-rhymes, ama-lyrics wabhala. So nami bengiyi-fan ya-Big Zulu. I think ama-album akhe awu-two okuqala nami bengiwazwile, but I think this one, because even the last one before this one, bese ngibona ukuthi no, okay, I think usayaleka kakhulu, seqala uku-focus-a kakhulu. So uma uthi une-album yakhe last year lede ekhiphe noSjava, lede ebizwa "Ukuhamba", I think nala uzama ukuthepha kulowo wave and I think ayi, awuzomsebenzela in the long run, especially kuma-fans afana nathi hip hop. But abantu abangenendaba ne-hip hop, abafuna nje just ukuzwa ingoma eyi-popular, I think bazom-enjoy-a, bazothanda i-album yakhe, imnandi, because obvious uno-producer o-good, uXola uStallion, so ba-feature and inama-artist amanye amaskandi, ukhona noGatsheni nje. So le album yakhe nje mina, yo, angiyi-feel straight yona le album, angifuni ukuthi ngize ngigxile kakhulu kuyona. So ngi-disappointed kakhulu kwi-album ya-Big Zulu, bengivele ngalindele ukukhula ngayo, because obvious uBig Zulu sisebenzela ama-numbers. So I think ne-album yakhe, but I think i-album ya-Big Zulu iyabheda straight. So ya, Inkaba hhayi, Inkaba ayisa-rap-i Inkabi, asamele siyibale masibala o-MC, Inkabi isiyacula, i-artist lena Inkabi. So moving along, so besike sarekhoda i-podcast, kwenzeka something, sangakhona ukuba sibe ne-topic. So bengifuna nje si-focus-e kuleyo topic because besifuna kube khona abantu aba-engage-ayo kwi-topic la. So besifuna ukwazi ukuthi mhlampe uma uthi uhamba nomuntu wakho, mhlampe niya kwi-groove, i-idea right uye nomuntu wakho i-groove, because yabo khona i-event engike ngaya kuyona, I think bekuyi-event e-Valentine lapha, benziwe u-Dog Durban, bise-Durban lapha e-Botanical Gardens. So eyi, abantu ba-act-a weird uma behamba nabantu babo. So like yayi-tense i-event, akubi na-vibe. Abanye uyambona umuntu u-reserve, uhamba u-cool, but i-partner yakhe ijayiva, ikhwele phezu kwamatafula. So nje eyi, hhayi, angazi mina, I don't think mina ngasesayidini lami i-idea right ukuhamba nomuntu wakho uye naye kwi-groove. Hhayi, abantu ba-act-a weird, especially angazi noma ama-couple ufuna lama-couple mhlampe, yabo lama-couple ahlangene kwi-groove, I think iwona kumele ahambe i-groove ndawonye-ke lawo because baya-understand-ana. Khona nje amanye ama-couple utholukuthi ni-right uma nihleli kuma-date noma nihamba le ney'ntabeni niyenze i-hiking, but manje kwi-groove nizophinde nibone abanye ama-couple, yo, I think kuba tense kakhulu. But-ke it's not about me, ngifuna sizwe ngabantu ukuthi bazosendela ama-voice notes ku-WhatsApp abantu khona. Uma ufuna ukusenda i-voice note, uzosendela 073 390 051, 073 390 051. So sicela ama-voice note niwasende early so that sizokwazi ukuthi mase si-edit-a siwa-include, because abantu abaningi bafike bebuke i-episode ku-YouTube, then besenda ama-voice note, kusuke seku-late by the time, because so sozama ukuthi siphoste i-topic kuma-stories naku-YouTube. Uma ufuna ukusenda i-voice note, uyisende lapho-ke, sorry, but abanye soba-tag-a khona le down, sizwe ama-comment abo. So i-speaker nawe, I'm your boy Taylor DJ. So today i-gift guide ekhona, ikhona i-event ekade kumele ibe khona kusasa, ibiseMargate, ibuya Maphorisa, i-block party eyenziwe nje omunye umjita oyi-promoter, I think waseBhizane. So bayi-postpone-ile, sizoba ngomhla ka-12 because bekumele ibe ngomhla ka-30. Nami bengihalela ukuya kuyona. I think mase ngomhla ka-12 maybe ngingaya nami. So bekuyiyona event leyo ibizoba le eMargate. Then ikhona enye i-event ekhona ise-Mount Frere, uCairo, uCairo use-Mount Frere. I think umuntu o-host-ayo uZex Magida lapho. EMthatha uMisty laphana e-Ivory Pass, Ivory, kuzobe kukhona uSam Deep, Sam Deep uzobe ekhona Saturday-ke lapho. So ikhona enye ekhona e-Highness nayo engiyibonile lapho, inoValdo DJ. So nje I think ama-event maningi because iphasika, so i-vibe ikhona. And there's event ese-Pretoria, i-Race Effect. So i-Race Effect ingomhla ka-30 nayo, and mina bese nginalo ithikithi because ukhona umngani wami akade engithengelele lona ithikithi. So I was supposed to be in Pretoria, but because of ama-business commitment angikwazanga ukuya khona. So yeah, I hope izohamba kahle i-event. I-line up isiphumile, but nayo uReece abayiphushi because uReece siyamazi, starring umuvela ngendlela yakhe, but yiyo le i-Race Effect. I-Cotton Fest next week iphumile i-line up yayo, ngizozama ukuthi ngiyi-post lapho because ngike ngayibona nje. I think o-Three One Chopper uyena umuntu engimbone ehamba phambili, but inama-artist amaningi angekho big. I'm not sure ukuthi izoba big ngale ndlela. But another thing engiyithanda nge-Cotton Fest, even i-marketing yakhona ingaleka, inama-fans akhona, like ine-cult following, like something efana nale event yaRisa kusasa. Ayimakethwa nokumakethwa, but abantu bazobe beyile. Maybe ngabe izobe sold out because abantu bakhona balandela like i-brand, balandela u-Reece. So na-Cotton Fest nabantu abalandela i-Cotton Fest because bebethanda uRick ngaleyo ndlela. So kungenzeka ibe big i-Cotton Fest, but ayikho popular kakhulu this year. So I think ngivala lapho nje show this week. Speaker Nawe, I'm a boy Taylor DJ. So kusekhona ku-Twitter @SpeakerNawe, Instagram Speaker Nawe, naku-Facebook sikhona. So ungakhohlwa uku-subscribe ku-YouTube.